isandla sothando uthando ongenamehlo lubulela sakuphilisa ngisho nemizwa ngangifakazela muhle kuhle kwezintaba zokhahlamba ubuhle obungabona nombani njengamandla ekhanyana uthandwa ngaphandle kwesizathu uthando olungenamehlo anganiveli nithi aliboni bona bese bebona imbono engasile mabefuna ukuba isithunzi sesithathu kuleli ketangi lababili okwethu bashaya indiva-ke bonke abathi uthando lwethu luyobona bazibone bona bezabalaza bezama ukusihlukanisa angani wena waphenduka isidakamizwa engasiphuza ngamehlo ngadakwa ngokemizwa izwa nansi inhliziyo ikumamelisa ngaphakathi ithi wena ufana nekhandlela labaphansi ukusuka kwakho ukusuka kukhanya empeleni ithi kunganjani uma singashintshisana ngazo mhlasimbe mangenzeka ungakwazi eyami yintekenteke ibuthaka kakhulu idinga izandla zombili bengicela ungikhise sakungiqabula lelibhakede lamanzi egcwele injabulo yothando ongenamehlo anganivele nithi aliboni ukube nginamandla ngabe ngiyayifaka indandatho emnweni simbambathisa ngoma yayona ushaya ngomamatheko kwentukozayo kanti inhliziyo cishe iphume ngomlomo kanti lolu uthando ebekade ngigcina ukulibona ngamehlo engqondo sengiqala nokulithinta ngawenyama muhle udlula ubuhle ngifisa ukumthanda ngokweqile zingisaba kepha ngizimisela ukumnikeza uthando olungaphezulu nolungaphezulu uthando olungenamehlo anganivele nithi aliboni bulala sakuphilisa lishisa ngaphakathi ngisho nemizwa engangifakazela.